Hlale ehlanzekile. Laba umuntu ukuthi khohlwa kuphela. Wena wenza ngani uhlanza uclean kanje? Hayi mina ukuthi ngangihlezi ngigcoka maka ngingakapheli. Ngangi-right, umuntu waye-right. Manje uvuka ekuseni ugeza? Njalo ngivuka ekuseni ngigeza. Ugezela kuphi? Ngigeza estradi. Amanzi? Amanzi ngiyawakha. Kuphi? Ngiwakha ngali. Ngiyawakha emakethe. Ngiyawakha nala. Akuxosha ekhaya kuwo? Akuxosha ekhaya kuwo? Akuxosha ekhaya yini? Yiwungu ngixosha ekhaya. Ukuthi? Ukuthi ngagcina ngitshontsha yabo. Hayi ngabana. Awusantshontsha mina? Okay-ke la. Ngabona ukuthi ukufa kuseduze ngitshontsha. Pho manje awusabuyeli ngani ekhaya? Awusabuyeli ngani pho ekhaya? Sashaya imedadelo manje. Angifuni ukubuyela ekhaya, sengingasakhulumi nje. Akuyezwakala.